Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sibingelela bonke abazalwane nabantu abagcwele emhlabeni abezwayo njengamanje le voice note. Siyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, oyinkosi nomsindisi. Sizoqala njengamanje bazalwane, mune iBhayibheli. Shesha uthathe iBhayibheli lakho sisazofunda ngoba kuningi ungazi emhlabeni and baningi abantu abazenza osiyazi kanti abazi abanakho ukuqonda uNkulunkulu ukuthi yini ayifunayo kithina njengabantu siphila emhlabeni, kakhulukazi masisho sonke sithi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Ngoba baningi abathi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zabo kodwa bayenza intando kaJesu Kristu njengenkosi nomsindisi ezimpilweni zabo. So shesha uthathe iBhayibheli elikhona endlini ukuthi elikabani ungabuzi. Thatha iBhayibheli usondele nalo uze ukuthi uNkulunkulu uthini, ufuna ukuthini njengamanje empilweni yakho, ufuna ukuthini ngawe. Sizovula ngomkhuleko usathatha iBhayibheli. Baba wethu osezulwini, maliphathwe ngongcwele igama lakho. Intando yakho mayenziwe ezimpilweni zethu emhlabeni njengoba yenziwa nasezulwini. Uguqula inhliziyo zethu Nkosi, usithinte, usihlabe ngezwi lakho. Siphenduke endleleni nasengazini kwethu. Usivula amehlo sisemhlabeni. Usivula amehlo kamoya, usivule nezindlebe sikwazi ukulizwa izwi lakho njengamanje lisazofundwa. Ukuze inhliziyo zethu iguquke kulobu mnyama esidonguza kubona nokungazi. Silamukele izwi lakho ngoba liwukukhanya, liyumbewu efanele ukuthi ihlwanyele ezimpilweni zethu. Mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Uzimbulela ukuqonda Baba, ukuba izwi lakho malifundwa njengamanje noma likhulunywa, izimpilo zethu ikwazi ukulamukela. Simnqobe uSathane namanga aza nawo okudukisa, ukuthi adukisa abantu eqinisweni nokuthi bafuna ukulamukela izwi lakho kuze basindiswe, baphenduke kulobo mnyama badonguza kubona. Ngegama likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, wonke amadolo ayokhothama nezindebe ivuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Khanyisa-ke wena Nkosi uJesu, ukhanyisa isibani, abantwana bakho baguquke kule ndlela abakuyona yobumnyama. Nalabo abadukile babuyele endleleni ekukhanyeni, bafakaze ngezindebe zabo ngoba indlebe zabo seyizwile ukuthi wena uyinkosi nomsindisi. Ngegama likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Sizoqala uhlelo njengamanje. Thatha iBhayibheli lakho ngisasho namanje. Angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu uZondi. Over to you my brother. Sanibingelela bathandekayo benkosi. Sibingelela amakholwa nabangcwele. Sibingelela nabahedeni namadodana kaSathane. Sibingelele namadodana kaNkulunkulu ngegama lika Baba wethu osezulwini onguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Sisho udumo lwakho uNkulunkulu malwande, amandla akho maqhubeke abonakaliswe, izwi lakho aliqhubeke lifezeke. Isiprofeto sakho Baba sithi masigcwaliswe. Sibonga abaprofeti baNkulunkulu ayebathumile ukuthi basiyele le message le. Sibonge nabapostoli abakwazi ukuthi baphathe futhi le myalezo le, bakwazi ukuthi baqhubeke bashumele ivangeli lokuba ngcwele ngoba uNkulunkulu ufuna singcwele. Njengoba namanje ke izinto zenzeka sibona zigcwalisa isiprofeto, ngakho konke uNkulunkulu akubhalile phansi ukuze sikwazi ngentando yakhe okumele kwenzeke nosekwenzakalile. Kodwa manje okubalekile okumele kwenzeke enokumele ukwazi ukuthi umhlaba uzobhubha ngomlilo nayo yonke into ephakathi izosha, akukho kuzosala. Lapho sobe sesibheke khona iJerusalema elisha.
Hallelujah, glory to God. Nathi sinethemba ukuthi njengoba sisebenza kangaka sisebenzela ukuba ngcwele sibiza abantu abaningi ongenzeka ukuthi babizeke sibabize kusanesikhathi ngoba indlela iqiniso ukuthi sifuna ukukhombisa abantu indlela kaNkuluNkulu nendlela uJesu Kristu afuna sambe ngayo ukuze sazi indlela ekumele sibuyele ngayo ekhaya nokuthi siphumaphi. Ungadlali osolwazi basemhlabeni bekukhohlisa bethi waqhamuka esilwaneni bekhuluma into abangayazi begcwele ukukhohliseka nabo badukisa abantu. So sinoNkulunkulu oyedwa esimkhonzayo sinoNkulunkulu odale konke. Wena unoNkulunkulu abaningi unoNkulunkulu emoyeni wakho nasengqondweni yakho kunobuyaluyalu. Kusamele uphinde uhlolisise uzinike isikhathi uhlole ukuthi ke uma umoya uwodwa wenza kanjani ukuthi umoya uhlukanise wena ukukhombisa ukuthi umoya confusion lapho ukuqonda kukho. So kudingakala ukuqonda. Namanje ke njengoba siza nomyalezo abantu bayazibuza ukuthi anikhathali yini ukushumayela nasibelesela ngezwi sithi nathi esihogweni akukho ukuphumula ukusha kwangona phakade. So manje ingakho nathi singafuni ukunika thuba lokuthi niloke nibuyela ezonweni zenu niqhubeke nokuthi nenze zonke izinto ezokungcola lezi uNkulunkulu angazifuni. Sizama ukunikhuthaza ekutheni ke nimthande nimazi ukuze nani nizothola ukusindiswa manje nisaphila ngoba mase nifika ngale kwethuna ukwahlulelwa nje kuphela into ekumele iyenzeke ukuthi wena uhambe kanjani. So uma kuukuthi uhambile wahamba kodwa bodwanguza uhamba ndawonye. Hallelujah, glory to God. Wena uyesihogweni. Uma kuukuthi uhambile walandela indlela leqiniso nokuphila nawe uyezulwini. Kumkomelo wakho bekwe ngaphambili lokho kugarantiwe. Lonke izwi aliphimiselile alikaze libuyele emumva lilambatha ngufakazi. Ngayo yonke imibhalo ikhombisa ukuthi uNkulunkulu oneqiniso futhi othembakele. And hallelujah. Naye futhi uyazisho ukuthi uNkulunkulu othembakele igama lakhe uthembekile. Siyamthemba lo Nkulunkulu, siyamthanda lo Nkulunkulu, siyamdumisa, siyakhothama kuye. Sithi uNkulunkulu thina siwuthuli nje, sisezobuyela enhlabathini kodwa wona uNkulunkulu uthi udumo lwakho lwangona phakade. Akuthi noma kudlula umhlaba kodwa udumo lwakho lwangona phakade. Singazochitha isikhathi, asike sishone kuyona imessage namhlanje. Sifuna ukusho angazi bright awusho ukuthi uphetheni khona sobona ngoba manje angifuni ube ngathi ngiyaplana manje ngifuna ukuthi uNkulunkulu asebenze enze umsebenzi wakhe khona kuzobonakala ukuthi ngithembakele ngomsebenzi kaNkulunkulu. Ngingafana nalabafundisi abahlala isonto lonke beplan ukuthi bazoqamba mapha amanga baze babe ne-stress baqothuka inwele ngenxa nje yokuthi bafuna ukuqamba amanga baphila ngamanga. So sicela ukuthi umoya engcwele usihole kube uwona uzosifundisa kungabe ukuthi mina ngizama ukufaka ukuhlakanipha kwami kumina kodwa ngifaka ukuhlakanipha kwaNkulunkulu nokwazi kwakhe. So uma ubright eseyithola incwadi kumele sifunde sobe seswela kuyona khona sofunda nje sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini namhlanje. Silalele sidle ukudla okuyisinkwa esivele ezulwini esimnandi negazi likaJesu Kristu esiliphuzayo. Siyambonga uJesu Kristu ngokuba uNkulunkulu wangona phakade nokuthi abe inkosana yokufa neyokuphila. Namanje siza phambi kwakhe siyazehlisa sithi uNkulunkulu sifide imoya yethu igcwale ithi imfi iqhubeke nokuthi iloke ifidiwe kuze kube ukuthi uNkulunkulu uyabuya uzoqoqa ibandla lakho mase kushaya isikhathi. Amen. Amen. Hallelujah. Incwadi ngokukaMathewu. Yawuthanda uMathewu, incwadi ngokukaMathewu. Isahluko sesikhombisa. Isahluko sesikhombisa chapter 7. Ivesi leshumi nantathu. Ivesi leshumi nantathu verse 13. Amen. Ngenani ngesango elincane. Ithi iBhayibheli ngenani ngesango elincane. Ngokuba isango libanzi nendlela inkulu evisa ekubhujisweni. Baningi abangena khona. Baningi abangena kule ndlela le enkulu engena nombani kamathanda. Hallelujah, glory to God. Uyayibona indlela yakaMathanda
amasonto akhona kwenza umathanda, abantu bakhona benza umathanda. Uyabona nje ukuthi ikamathanda ile ndlela enkulu ekuthiwa abantu ke abayigweme bangene ngesango elincane eliqondile, indlela encane. Leyo ndlela leyo yakhulunywa umprofethi uIsaiah kwisahluko sika 35 verse 8. Asike siyoza ukuthi ke uthini uIsaiah ngale ndlela le engcwele ekumele sithathe ukuze sikwazi ukuthi ke sibuyele lapho esivela khona ngokwendlela, ngoba ifa lethu alikho emhlabeni, ifa lethu lisezulwini. 32 Isaiah 35 verse 8. Sizwe ukuthi umprofethi uIsaiah uthini verse 8. Sheshe baba. Incwadi kaIsaiah isahluko samashumi amathathu nanhlanu. Yes sir. Iverse lesishiyagalombili. Yes sir. Kuyakuba khona umendo. Kuyakuba khona umendo. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Kuyakuba khona umendo. Nendlela ekuthiwa indlela yobungcwele. Ekuthiwa indlela yobungcwele. Kuyoba khona umgwaqo. Amen. Nendlela. Amen. Leyo ndlela igama layo noma lowo mgwaqo. Amen. Uyobizwa ngokuthiwa ke umgwaqo ongcwele. Hallelujah. Noma indlela engcwele. Amen. Siyabonga Jesu Kristu. Yes Lord. Hallelujah. And abanjani abangena kule ndlela le? Hallelujah. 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 Glory to God. Hallelujah. Ongcolileyo akayi kuhamba. Abangcolileyo. Hallelujah. Hallelujah. Abangeni. Amen. Abangcolileyo angeke bayibone. Amen. Abangcolileyo bayovalelwa ngaphandle. Hallelujah. Glory to God. Kepha iyakuba ngeyabantu bakhe. Eyabantu bakaKristu. Leyo ndlela leyo eyabantu bakaKristu kuphela. Akungeni lutho ongcolile. Hallelujah. Glory to God. Abahamba ngayo noma beyiziwula phambi kwamehla abantu. Lalela abantu bokuthi uyakholwa ungcwele uyisiwula. Do you understand? Athi umpostoli Paulo leyo ndlela le yokusindiswa kwababhubhayo iwubula. Hallelujah. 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 Glory to God. Do you understand? Leyo ndlela yobula ile ndlela esikhethile. Kulabo ababhubhayo indlela yokulima, kodwa kulabo abasindiswayo indlela yamandla. Do you understand? Hallelujah. Glory to God. So leyo ndlela leyo akungeni lutho ongcolile, kungena iziwula ezinela ulwazi luka Jesu Kristu, ezihamba ngezinyathelo zika Jesu Kristu. Yes Lord. Ezidla isinkwa esiwumzimba ka Jesu Kristu. Do you understand? Eziphuza iwayini okuyigazi lika Jesu Kristu. Hallelujah. Glory to God. Leyo ndlela leyo ihanjwa nombani, ihanjwa abangcwele. Do you understand? Noma beyiziwula abayikuduka ngeke baze baduke noma sinazilima. Do you understand? Sambe ngayo incwadi asidukile siyancenga ngencwadi. Do you understand? Why wena ugijima ngeLamborghini? Why wena ufuna ukuhamba ngeHammer? Why wena ufuna ukuhamba ngeMercedes Benz? Why wena ufuna ukuhamba ngeJeep? Thina sihamba ngencwadi, sihamba ngenavigator, izwi lika Jesus Christ. Do you understand? Asinamona nemoto yakho uma ukuthi uNkulunkulu uthe akakunike lokho, kodwa kungakuvala amehlo ukuthi ungamboni uNkulunkulu, ungayiboni indlela. Leyo moto yakho akube ukuthi ikhombe endleleni. Ngoba uma ungayiboni indlela ehanjwa yiwula uzobhubha. NeLamborghini yakho uzobhubha. Amen. Nonke umcebo wakho nawo konke uzosha nakho esibogweni ngoba uyazi indlela. Do you understand? Hallelujah. Ithi indlela ithi incwadi ophinde ufundele from verse 8. From verse 8. Yes sir. Hallelujah. Let's go. Kuyakuba khona umendo. Sibheke umendo nendlela eyakuthiwa indlela yobungcwele. Now usifuna ukuza ukuthi ubani le ndlela engcwele. Hambe incane kaJohane chapter 14 verse 6.
Do you understand? Ngoba kusho yena uthi ke kuyakuba khona indlela kusho umoya engcwele ukhuluma ngo-Isaiah. Do you understand? Ukuthi abaprofethi abazikhuluma into ethandwa yibona. Bakhuluma ngobanako ukukhuluma umoya engcwele kubona. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yes, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God. Amen. Do you understand? When the Spirit speaketh, Amen. his voice doesn't return to him void. Amen. Izwi lenkosi alibuyele emumva lilambatha. Amen. Do you understand? Incwadi ngokukaJohane. Uthela uNkulunkulu ngale kwincwadi kaIsaiah chapter 35 verse 8 kuyakuba khona umendo. Amen. And lowo mendo kuyakuba khona indlela. Amen. Leyo ndlela leyo iyohanjwa ngabangcwele. Amen. Abangcolile ngeke baze bakwazi ukungena. Do you understand? Yes. Lo ndlela kuba indlela yezivula. Do you understand? Athi uMaphostoli Paul ke ukuhlakanipha kukaNkulunkulu kuubula kwababhubhayo. Do you understand? Yes, Lord. Nathi sisho njalo sithi siyizivula zikaKristu. Yes, Lord. Sihamba ngendlela yakhe uthi uyisibani sezwe thina sifuna isibani. Amen. Khiwo kwathi uSathane uyingilosi yobumnyama Amen. ezenza ukukhanya. Simazi nemisebenzi yakhe. Simazi ngawo konke ukukhohlakala kukuyena. Ingakho sizinikela kuKristu ngoba uKristu ukuphila kwangona phakade. Hallelujah, Yes, glory Lord. to God. Hallelujah. Yes, Lord. Yes sir. Uthini uJohane? Incwadi ngokaJohane Yes sir. isahluko sesithupha. Isahluko sesithupha isahluko chapter 14 verse 6. Incwadi kaJohane chapter 14 verse 6. Yes, Lord. Yes sir. Incwadi kaJohane isahluko se-14 Isahluko se-14 iverse lesithupha. iverse lesithupha. uJesu wathi kuye, Wayesethi uJesu kuye, mina ngiyindlela neqiniso mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. nokuphila. Akakho oza kubaba Akekho ngaphandle kwami. oza kubaba uNkulunkulu ngaphandle kukaJesu Kristu. Uthela uJesu Kristu evula. Amen. Hallelujah. Uthela uJesu Kristu evula uthi yini? Ngiyindlela neqiniso. uIsaiah uthini? uIsaiah uthi Kuyakuba khona kuyaba umendo. khona umendo oyakuthiwa indlela Okuyathiwa indlela yobungcwele. yobungcwele mesethi uJesu Kristu. Mina ngiyindlela neqiniso Hallelujah. nokuphila. Uthi uJesu Kristu indlela Neqiniso neqiniso. nokuphila. Ngabe wena ufuna indlela Amen. ekuKristu noma ngabe ufuna indlela ekushembe? Amen. Ngabe ufuna indlela ekuKristu noma ngabe ufuna indlela ekuPope? Amen. Ngabe ufuna indlela ekuKristu noma ufuna indlela ekuBuddha? Isikhethele manje ukuthi ngabe ufuna indlela kaNkulunkulu noma ngabe ufuna indlela kaSathane. Isikhathi manje sokuthi wenze isinqumo. Do you understand? So sifuna indlela. Amen. Leyo ndlela leyo indlela yabangcwele ekuKristu. Amen. Ekuphila ekungcwele ukuphila kwangona phakade. Amen. And mase uthi ke leyo ndlela leyo incwadi kaMathewu chapter 7 ithini ngale ndlela le kumele sihambe ngayo. Ithi ke khona indlela eziwu2. Amen. And indlela eziwu2 uselapho kulowo ncwadi leyo uphuthumela lapha kule ncwadi kaNontuzana kwincwadi yeZaga ufune uchapter 16 starting from verse 1 phuthuma. Sifuna ukuzwa ukuthi ke indlela enkulu le ethathwa yilabo ekuthiwa bayibhujisweni. Amen. Bazizwa kanjani ngayo njengoba bethi ke sebezinikele kuSathane? Izaga chapter 16 baba verse 1. Hallelujah. Let's go. Izaga 16 verse 1. Umuntu unamasu Umuntu namaqhinga enhlizweni. inhliziyo yomuntu namaqhinga. Hallelujah, Hallelujah. hallelujah, glory to Hallelujah. God, hallelujah, glory to Yes, God. Do you understand? Umuntu unamasu, Amen. umuntu unamaqhinga. Amen. Umuntu unamasu enhlizweni. Inhliziyo yomuntu yakhe noma inhliziyo yomuntu inamasu. Inhliziyo yami inamasu. Yes, Lord. Inhliziyo Yes, Lord. ya Bright inamasu. Inhliziyo yakho inamasu. Kepha impendulo yolimi ivela kuJehova. Kodwa you understand? Amen. Siyaqala manje ufuna ukulalela kahle. Amen. Kodwa impendulo, Kepha impendulo yolimi ivela kuJehova. you understand? Yes, Lord. Ukuthi amaqhinga akho Yes, Lord. uma unawo
kodwa isiphetho sento kumele uyikhulume eqhamuka nomeni wakho iqhamuka ngaphezulu. Do you understand? Lo ngaphezulu ungaphezulu kwakho konke, wazi ukuthi uzothini, wazi ukuthi uzokwenzani before ukwenze. Do you understand? So inhliziyo yakhe inamaqhinga kakhulu, kodwa impendulo ivela kulo ngaphezulu. Lokho kusho ukuthi ke noma ngabe yini oyenzayo uNkulunkulu uyayazi, and konke kuvela kuyena ngoba uyena omnike leso siphiwo. So wena uma ufuna ukukhuluma into ezokhohlakala, lo moya osukunawo umoya kaNkulunkulu wokhohlakala kulabantu abafana nawe abangafuni ukulandela iqiniso. Do you understand? So uma ukuthi unemhlinzo eright noma unamasu aright, lo masu wakho uma ehamba ngokusaba uNkulunkulu nanokufisela ukufisa noma ukusebenzela ekutheni ke wenze intando kaNkulunkulu, lokho futhi kubuhlakani kaNkulunkulu akunike bona, isipho sikaNkulunkulu. So yonke imicabango yakho noma kuthunayo, kodwa lo mcabango yakho mayiphazamisana necebo likaNkulunkulu usenkingeni. Zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe. Do you understand? Isindlela ke kunendlela eziwu2. Indlela encane inesango elincane eqondile. Uthatha Isaya ke indlela fanele ibe khona, indlela yabangcwele. Le ndlela encane inesango elincane eqondile ile yabangcwele. Le athi uJesu Kristu yiyo. Njengoba uJesu Kristu ke uyindlela neqiniso, uJesu Kristu uyilondlela leyo esesikhethile. Hallelujah. So ithi incwadi manje zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe. Amen. You understand? Kepha uJehova uyalinganisa imimoya. So uma zonke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe, okusho ukuthi uholwa inkanuko, uholwa inyama, uholwa usathane, uholwa indlela zobumnyama ngoba yini ke uzimele indlela zakhe yonke into iright ngaye. Ngikhuluma ngomuntu othi mawuthi umfake eBhayibhelini ethi uyakholwa aqale athi hayi lokhu mina mina uNkulunkulu uyangithanda khona nginje. Lo muntu utshela ukuthi uright emehlweni akhe ngokuthi yena utshela ukuthi ke une personal relationship noNkulunkulu lemenza abe special yena. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. You understand? Abantu bezenza special kuNkulunkulu. uNkulunkulu athi ke yena akakhethi buso bamuntu. Amen. Yezo londo leyo isho njalo incwadi uthi uNkulunkulu akakhethi buso bamuntu. Uma ukuthi ke wisoni uma ukuthi umntwana kaNkulunkulu wenza into right, ungaqhamuki uzenzela uNkulunkulu into special, wena ozenzela into special ngoba ukusindisa kwakho kuyakusave ukuthi ungaye esifogweni. Do you understand? Nginqela kuJehova imisebenzi yakho. Yonke imicabango yakho, yonke imisebenzi yakho. Hallelujah. Nginqela kuJehova usho ukuthi uNkulunkulu akabe isekelo. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. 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 Yes, Lord. uNkulunkulu akabe isekelo sayo yonke imisebenzi yakho. Do you understand? Ngoba uNkulunkulu uthi ke yena ke uyisiqalo and futhi uyisiphetho. Amen. Do you understand? Ukuze kuqiniswe amasu akho. Ukuze kuqiniswe yini? Amasu akho. Yenzani? Nginqela kuJehova imisebenzi yakho. Yonke imisebenzi yakho. Hallelujah. Ngoba iqala ngokucabanga ube namasu before uyenze ngezandla. So inkinga ke yena bheka ukuthi uNkulunkulu ke uyahambisana nemisebenzi yakho. Bheka uNkulunkulu ukuthi uyakusekela yini ngesenzo sakho. Bheka uNkulunkulu ukuthi uyakusekela ngemidlinzo yakho nangemicabango yakho nangamasu akho uqala before uthatha inqumo zokuthi ke uzenzele ngoba mawuzenzela ngokwakho. Yes, Lord. Uhamba ngale ndlela enkulu. Yes, Lord. Uhamba ngale mgwaqo omkhulu, uyaphi lo mgwaqo uyakubhujisweni. Umuntu othile wayesethi kuye. Isho ichapter neverse. ngokukaLuke Yes, isahluko seshumi nane ivesi lama23. Hallelujah. ngokukaLuke isahluko seshumi nane ivesi lama23. Umuntu othile wayesethi kuye, Nkosi, bayingcosana abasindiswayo na? Wathi kubo, phikelelani ukungena ngomnyango omncinyana, ngokuba ngithi kini, baningi bayakufuna ukungena, bahluleke. Yezwe indaba. Thiwa asingene ngalomnyango omncane, kuthiwa bayingcosana bayosindiswa. Baningi abazobhujisweni. Ngikhuluma ngabo labo bahamba ama-club, abazotholakala beke ema-clubini bedansa, nasesihogweni ukudansa okwangona phakade, usha
ungekho ukuphumula. You understand? Yes. Wena uthanda ke ukudansa, uyodansa esihogweni lapho ukudansa kwakho ngona phakathi ngoba ungadansela uNkulunkulu nobudansela amademoni. So lo mademoni uyodansa nawo esihogweni. You understand? Wena udlala ibhola, mdlalo webhola, uma ukuthi awumkhethanga uNkulunkulu usaphila. Wena uzobodlala lebhola lakho esihogweni okwangona phakathi usha, wena sifebe le mali yakho lo dayisa ngayo amahosha. Lo mali yakho uzobusha naye esihogweni njengoba uyakha emhlabeni uzakhela umncebo wakho wasemhlabeni ozosha nawe ezulwini. Wena sidakwa yobuphuza nakhona esihogweni yobuphuza lokwangona phakade. You understand? Ngoba yini uthande utshwala ngaphezulu kwaNkulunkulu. Amen. Understand? Lapha yobusha lokuhleba kwakho namama uhlebayo ngoba nasemhlabeni ukhonze ukuhleba kakhulu njengobaba wakho uSathane. Nalesihogweni yobushela bona ukuhleba kwakho. You understand? Yes, Lord. Wena sifebe njengoba ulala ngashadile. Amen. Niyokujeziselwa lokho ukulala ngashadile kwenu nokuba mahlongandlebe. Ungafuni ukuthi nilalele iqiniso, nikholelwe iqiniso likaNkulunkulu, nincamele ukulandela inkanuko zenu. You understand? Yes, So nina nihamba ngale ndlela enkulu. Yes, Lord. Liyakhuluma ngayo uJesu Kristu ukuthi ke singalinge silandele. You understand? Bese abantu awusabini ukuthi uzo-offend abantu wena lento eshoyo iqhathana. Mina anginandaba lokuthi ngiqhatha nobani. Wena uqhathwa neqiniso. Usonda mina ngoba ngitshela iqiniso. Yes, Lord. Funeka uzamukele ukuthi ubani. Uthi uNkulunkulu asibe ngcwele. Yes. Ngoba yena ungcwele. Yes. Uthi uNkulunkulu asihambe ngale ndlela encane. Ngoba le ndlela encane iyona lesitholela ekusindisweni. Aphinda athi uJesu Kristu yena uyile ndlela neqiniso lokuphila. Yes. You understand? So uma ukuthi wena ufuna ukusindiswa, angikhathali ukuthi ngabe ukhonza kaShembe. Angikhathali ukuthi ngabe ukhonze eMaromini. Yes. Angikhathali ukuthi ngabe ukhonze Luthela. Angikhathali ukuthi ngabe ukhonze Wesley. Angikhathali ukuthi ngabe ukhonza noma iChristianity noma ngabe uzibiza ngani noma ngabe uBaptist noma ngabe uzibiza ngani imfishi egama elingekho eBhayibhelini engashonga ukuthi asibe yiwona. Yes. Ngenani ngesango elincane. Ithi incwadi Ngenani ngesango elincane. buyani lo masango enamakhulu yabona kuhambe kuncwadi ka 1 Kings chapter 22 verse 17 khona sobakela ukuthi ke isizathu njengoba belapha abafana nabantu abasehlane nifana nina nezimvu ezilahlekile. So incwadi ingakho ithi buyelani ngapha nizongena kule sango elincane ngoba aningamelusi. 1 Kings chapter 22 verse 17. Hallelujah. Nina niyafana nina nezimvu ezilahlekile. Incwadi Nikhonza uNkulunkulu ababantu thina uNkulunkulu wakho wathi nina nincamela ukuyeka umkhonzi ukukhonza umuntu odalile yonke into nikhonza abantu ababhubhayo. Do you understand? Ithi incwadi yokuqala yamakhosi isahluko sama-22. Yes sir. Ivesi le-17. Yes sir. Wayesethi ngabona wonke uIsrayeli ehlakazekile. Nina nihlakazekile nithole lomgwaqo omkhulu. Ezintabeni njengezimvu ezingenamelusi. Nihlakazekile nithole intaba njengezimvu ezingenamelusi. Nidinga uJesu Kristu khona ezonibuyisela endleleni ekumele nihambe. Le ndlela yakho yalenkolo yakho ehamba ngayo ngoba naku ukutshela ukuthi wena ufuna ukuhlabe ufuneka wenze zonke lezi zinto zokungcola. Lo nto layo ayingene ezulwini. Ithe incwadi ke akungeni lutho ongcolile kule ndlela le yabangcwele. Do you understand? Usathini ngaphuma ekhaya uphinde. Wayesethi ngabona wonke uIsrayeli ehlakazekile. Ngabona wonke njengezimvu uIsrayeli ehlakazekile ezintabeni njengezimvu ezingenamelusi. Nina lamasonto enigcwele bona nifana nezimvu ezingenamelusi. Amen. Do you understand? Hallelujah. uNkulunkulu asangasho ukuthi inkolo yamashembe noma yama-Catholic noma yama-Roma noma yama-Christianity noma yama-Wesley noma yama-Lutherans. Asangasho uNkulunkulu ukuthi lonto. Uthi uNkulunkulu ke ungcwele. Hallelujah. So singcwele. Ngikubizela ekutheni ngikubizela eqinisweni elingcwele. Yes Lord. uNkulunkulu hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu uyiqiniso elingcwele. Do you understand? Amen. Yes sir. uJehova wathi laba abasenankosi. Wathi uJehova akubona abaholi laba balandelayo. Amen. Useshila uNkulunkulu washo kudala. Amen. Wathi unibonile enhlakazekile. Amen. So sithi ke come back to God. Amen. Come back to God. You understand?
ubuyele endleleni zokuqonda, ubuyele endleleni ezilungile zokuthi ujabulise umdali, umdumise umdali ngamahubo nangokumdansela umsinele. Do you understand? Umdali, not umfundisi wakho, not okhokho bakho. Umdali wazo zonke izinto. Do you understand? Ophezu konke. Yes sir. Mababuyele kube yilona lo endlini yakhe. Niphila kaNkulunkulu. Buyelani uNkulunkulu ngokuthula. Indlu yenu ikuKristu. Amen. uKristu ungumzimba webandla labangcwele. Uma uthi uhamba ngendlela yabangcwele uzobuya. Amen. Ngoba uyazi ukuthi lapho okhonza khona noma lo sonda khona noma lo vakasha khona. Ngoba nivakasha khona nabahedeli futhi nisamadodana ngasathane ngoba nisenza imikhuba khona kulapho ngoba imfundiso yaNkulunkulu ayikho. Umngcwele abukho. Umoya engcwele awukho. You understand? Hallelujah. Yes sir. Thini incwadi? Yayisithi inkosi yakwa-Israyeli. Yes sir. kuJehoshaphat. Yes sir. Angishongo yini kuwe ukuthi akayikuprofetha okuhle ngami, okubi kuphela? So seyakhala manje indoda ukuthi isiprofeta yabona abantu abangafuni ukwamukela iqiniso, uma batshela iqiniso bathi uyabazonda. Same thing uHabe wekhala ngayo ethi umekhaya uyamzonda uma emtshela iqiniso. Hallelujah, glory. Hallelujah. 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 Yes Lord. Hallelujah. Hallelujah. Looking for glory to favor. God. Lezo lonto leyo bafuna ukuzwa izinto abazithandayo njengalabo bafunda isipeleni baqoqile abantshela ukuthi ke uNkulunkulu unithanda khona nizoni ngeke nize ningene esihogweni uqamba manga. Incwadi ke ithi ke kwincwadi yahamba incwadi kwesambulo sibatshela ukuthi ngale bese ufile mawufa manje usazolinda eHadis. eHadis bakusho isidaka uzobudakwe eHadis. Amen. You understand? Mawubhema uzobhema eHadis usha lapha intuthu iphuma ngamadlebe iphuma ngamakhala ngoba yini awufunanga ukulandela iqiniso. Umzimba waNkulunkulu uthi ithempele lakhe kufanele libe ngcwele. Why wena ulifunisa ngogwayi? Amen. Isambulo chapter 20. Hallelujah. You understand? Nina nikhohlakali esingafuni ukulalela iqiniso laNkulunkulu ingakho nizosha nishone esogweni. Amen. Understand? Kusho incwadi akusho mina ithi labo bangafuni ukwenza intando yaNkulunkulu, labo bangafuni ukubuyela endleleni zokukhanya ngoba besafuna ukuqhubeka behamba endlela zokunyama babe yikhohlakali bazosha bashone esogweni bonke. Amen. You understand? Chapter 20. Incwadi yesambulo isahluko Chapter 20. Amen. Incwadi yesambulo isahluko seshumi nambili. Amashumi 20. Ivesi soqala kuvesi lokuqala. Angisho ukuthi ivesi lokuqala ngifuna ivesi 6. Kuvesi lesithupha. Yes sir. Ubusisiwe ongcwele. Ubusisiwe ongcwele. Yayizi incwadi ithini? Ithi incwadi ke ubusisiwe ongcwele ibhuku lesambulo isahluko sika 20 verse 6. Lithi ke ubusisiwe ongcwele. Bazalwane sorry ngani. Ubusisiwe ungcwele onesabelo. Yabona muzongishumayelisa into engekho ngeke sizwane ngempela kufanele ufunde ebhalwe phansi ngoba angiboni mina ngilalele wena izwi lakho kumele lihamba liphuma eceleni khona nami ngiphuma eceleni umuntu ofundayo ongasiboni si wrong thina ke. Do you understand? Ngixole bazalwane. Ubusisiwe singajwayele ukwenza amaphutha ungcwele onesabelo ekuvukeni okokuqala ngoba ukufa kwesibili akunamandla. Qhubeka. Kulabo ukufa kwesibili akunamandla. Uma uvukile ngokomoya manje, hallelujah, glory to God. Kulabo ukufa kwesibili akunamandla. Kulapho ukufa kwesibili akunamandla. Kepha kuyakuba uzovuka noJesu Kristu mzonebuya. Uma ufa manje ufela ekukhanyeni, ufela kuKristu, ufela kuKristu ngombhaphathiso nangokuba ngcwele. Okusho ukuthi ke nokuvuka kwakho noma ukufa kwakho kwesibili lokwenyama mesufa ngokwenyama umphefumulo wakho ngeke uzufe. Ezindaba ngeke uze ufe uyakuphila ungona phakade. Kodwa uma ufa ungenalo iqiniso uyahamba esihogweni. Ithini incwadi? Kepha bayakuba ngabapristi. Hlela. Ubusisiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala. Mawukuthi awukholwa lokho ufuna ukukholwa lokho uluthekile. Hambe incwadi ya 2 Thessalonians incwadi yaseThessalonika yesibili isahluko sesibili iverse 8. You understand? Ikhuluma ngakho labantu labo balahlekile. Do you understand? Incwadi yesibili yaThessalonika isahluko
sesibili Yes sir, verse 8. ivesi lesishiyagalombili. Yes sir. Lapho ke uzokwambulwa Lapho ke uzakwambulwa lowo ongenamthetho lowo ongenamthetho eyakumqeda inkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo. Inkosi uJesu Kristu iyakumbula lo eyakumqeda ngomlomo wayo. Amen. Ekuzeni kwayo ngoba iyeza inkosi uJesu Kristu iza ngokukhanya ngenkazimulo. You understand? Amen. So lowo oyisaphula umthetho ongenamthetho. You understand? Hallelujah. Hallelujah. Wena obhizi ojaba utshwala ongenamthetho. Wena mfundisi ofundisa amanga obhizi ongenamthetho. Wena sitabana senzela umathando lana labanye abafana ongenamthetho. Imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Izokuchitha ngokufika inkosi yabona mesifika mesizobonakala okusho ukuthi umhlaba uyabhubha ngoba phela mesibonakala ichitha labo umhlaba uyabhubha mesebuya inkosi uJesu Kristu. You understand? Inkosi umhlaba uzobhubha mesebuya inkosi uJesu Kristu. Imchithe ngokubonakala kokufika kwayo ngoba izobe isizolanda ibadlalayo izobe ingazelanga la uzosinekisa amahleza noma ukuthi izokwenza abangani. No, labo asebekhetha ukuhamba ngendlela kaKristu ibona labo bazosindiswa uma sekubuya inkosi uJesu Kristu. Ithi ke bese kufika isikhathi sayo lo isaphula umthetho iza kumchitha. Hallelujah, glory to God. You understand? Imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Iza kumchitha ngokubonakala kokufika kwayo. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Yes sir. Lowo okufika kwakhe kungoko kusebenza kukaSathane. Lowo okufika kwakhe kunjengokusebenza kwaSathane. You understand? Ngawo onke amandla. Ngawo onke amandla nezibonakaliso izimangaliso zamanga izibonakaliso. Amen. Izimangaliso Amen. zamanga. Amen. Lo zayo ungumkhohlisi. Imisebenzi yakhe. Amen. Izibonakaliso. Amen. Nezimangaliso zamanga. Izinto zamanga. Nangayo yonke inkohliso. Do you understand? Abona uSathane umbambile ngenkohliso. Ngiyacabanga nje windoda yomuzi umnomzane. Usitshela ukuthi ufundile ngoba une PhD. Basi impilo yakho yonke ufunda newspaper. Hallelujah. Ufunda newspaper lokhu utshela into eyodwa kumele weqambela amanga. Uphila ngokusaba ngoba wazi ukuthi mawufa uzoyapi. Uphila ngokuzigqaja ngoba nako uhlabela amadlozi bese uzitshela ukuthi wena ke uzohamba uyohlangana nabakini mawufa. Isibula. You understand? Urich nemali yakho utshela ukuthi ke imali yakho izokufaka ezulwini awudinge lutho wena udinge kuzo ngamfundisi. Wisibula ngoba uphilelize leze yonke lento eliphilelayo izosha. You understand? When uzofa kuzomela wami ongena emgodini uma ufa ungayazi indlela uyesihogweni bonke abangayazi. Hallelujah, glory to God. Bonke abangayazi indlela bayesihogweni. You understand? Nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo uzonibamba. Amen. Ngazi izimangaliso zamanga. Amen. Lezi ezibhizi zikala ngani yonke into elibuka ku TV nibanjwe social media iyancontroller. You understand? Nibanjwe on newspaper bayancontroller. Nibanjwe ama movie nama TV shows on Netflix ayancontroller. Animazi uNkulunkulu kanzazi indlela zikaNkulunkulu ingakho abafana belalana bodwa. Ingakho abantu befeba belala bebancane bezala bekhipha izisu. Do you understand? Yezo lonto leyo ngoba yini anifuna ukulalela umuntu omdala. Uthi umuntu omdala ke ngoba naka anifuna ukukholwa iqiniso uyeninikela eziganukweni nasekukhohlisekeni ukuze nibhubhe. Isijeziso senu songafuna ukulalela lesi ngoba bafunanga ukukholwa iqiniso. Hallelujah, anifuna ukukholwa. Hallelujah, glory to God. Abafuna ukukholwa iqiniso. Benza intando yabo uhamba ngendlela enkulu. Njengoba kuthiwa ke thatha indlela encane ekuyiyona eyekusindisweni wena ukhetha indlela ekubhujisweni kamathanda. You understand? Hallelujah. Yezo lonto leyo. Yes Lord. Niyashada nedivorce. Lo qala lakho libhaliwe ezulwini. Do you understand? Awuhambe ngale ubuyele ngale uncwadi kaBathe usiza ukuthi uthini. Ngenani ngesango elincane. Ngenani ke nibiziwe ngoba isango libanzi nendlela inkulu eyisa ekubhujisweni. Abantu babuze bathi ke yini kufanele uyenze ukuze ube ngcwele. Uma uyingcwele
uphila ngomkhuleko uyafasta ucela inkosi ukuthi ke ikuyekise imisebenzi yonke yenyama lemsebenzi lo esibalayo njalo sithi ke ukufeba le imisebenzi leyo yokuthanda imali kakhulu imisebenzi yenkanuko yokholelwa inkanuko ebumnyameni uqamba amanga inzondo bese kuzoba yini futhi ukuzonda uNkulunkulu ukudaka utshwala ukulalana ngabafana bodwa izona zonke izinto lezo kumele utshele uNkulunkulu akukhulule kuzona ngoba ke uzophupha ubhujiswe izona lezo zinto izolonto le ukuthanda ukuphikisana ukuba nenkani ukuba nomona ukufisa izinto zabanye abantu ungafuni ukukholelwa iqiniso ngoba yini manje ukukhanya kukho kwena usothana sekubambe ngamaketanga ukubambe ubophile ebumnyameni akafuni ukudedela noma ulizwe iqiniso noma ukubona ukukhanya kodwa usathana ukubambile ngoba ukubambe ngenyama usubambelele kule moto onayo noma lo msebenzi owangenanga onawo okwenza ukuthi ke uqhubeke ube yisoni kakhulu ngoba yini wena udayisa ngabantu wena udayisa ngezicucu zemzimba yabantu wena ubhizi into yamaphilisi esibhedlela wanika abantu ukuthi benze ama drugs wena uthatha utshwala uyokudayisela abantu ubulela abantu othi iBhayibheli lithi ke abantu abadaka utshwala ngeke balibone izulu valani nama clubs enu valani nama tavern enu lithi iBhayibheli asibe ngcwele asibe msulwa ngoba mebuya ubuye libandla lakhe ufuna limsulwa lingenasihla nambimbi. You understand? So uma kukuthi wena unesihla nombimbi ngeke uze ungene izulu ingakho kuthiwa ke khethani lesango elincane ngoba ilona liholele ekusindisweni. You understand? Iyona ke lendlela leyo kuba ngcwele lesithathele thina yokuthi ke siziyeke zonke izinto zomhlaba izolonto leyo uye ukubuka ama video ocansi uye ukubuka umculo we hip hop lo nezidoba amathathu mosha isikhathi nithi niba creative akho creativity la uzona wona ithempele likaNkulunkulu awazi ukuthi umzimba wakho uyithempele likaNkulunkulu kepha isindlela engcwele kepha isango lincane kepha isango esilihambayo nalesango lelesilolo ukuthi silingene ngoba sikwi race isho njalo incwadi kwincwadi yamaHebheru ithi sikwi race kodwa ke asicompete namuntu sikompethela ukuthi sithole umqhele wethu ngaphambili. You understand? Yes sir. Kepha isango lincane nendlela iyingcingo eyisa ekuphileni iyingcingo. Ukuthi into ecijile mfowethu yezolonto into encane. Do you understand? Manje na abantu abanguthi uba holy ukuthi ke uvela usho ngomlomo uthi no mina I'm holy I'm a Christian kodwa ubonakala nogwayi ubonakala unenwele ezokhala ezimbalabala ufaka izikeke ezincane nama blue amancane udoba ama tattoo ubhema ugwayi ubhema insangu bayingcosana bayifanayo nithi ke ningcwele nama Christian menye ohlangana niphuza utshwala nithi ke ni celebrate Good Friday neGrace nenza zonke izinto nihamba ngamaphenti nihamba ngamanekhili ezincane abafana kodwa usho kahle uNkulunkulu wathi ke fihla umzimba wakho ngoba kuyihlazo ukuthi umzimba wakho uveze njengoba wawela esonweni loba umuntu owela esonweni umzimba wakhe kuthiwa awufihle ngoba uNkulunkulu uzokwaneke uEve noAdam bebonile ukuthi sebengunu benza kanjani uNkulunkulu wabakhela amahlamvu wabasikela izikhumba wabanika ukuthi bambathise umzimba. So why ufuna uveza umzimba wakho why ufuna sibone izicucu zakho zomzimba ezicwamile bayingcosana bayifumanayo gogo yini inkinga ngokuthi uyeke inwele zakho zibe mhlophe lo ufuna ukudaya izinwele una 85 years una 65 years una 75 years nawe mkhulu awufuna ukuguga ubhizi usukelana nengane ezincane ezino 15 years uyabona ukhohlakala anifuna ukulungiswa. You understand? Nikumithisa ingane ezincane bese niqede nithi azikhiphe izisu. You understand? Nina bomama nithola nabafana abancane nibulala imizi yenu nandisa ukukhohlakala nofebe nokuphinga nifebisa ingane nina ingane nikhohlakele isizwe siqala kusiwe. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Isincwadi ke ngenani ke sango elinane ngenani ngesango elincane eliyingcingo olucijile eliyekusindisweni niphume kule ndlela lenkulu yokubhujiswa phumani kulamabandla enu nibuyele eqinisweni anginibizele enkolweni ngibizele eqinisweni lika Kristu ukuthi uNkulunkulu ingcwele asangasho uNkulunkulu ukuthi uyinkolo. You understand? Kepha isango lincane nendlela iyingcingo kepha isango lincane leyo ndlela leyo uJesu Kristu abafuna ukuhamba ngendlela kaJesu Kristu. uJesu Kristu uyindlela eqondile eyisa ekuphileni yizolonto le
uyindlela eqondile uJesu Kristu ubizela abantu ekutheni kube khona ukuthula empilweni zabo. Ubizela abantu ukuthi kube khona ke uthando, experience ukuthanda ukuthi kunjani ukuthanda umuntu, kunjani ukuthandwa, kunjani ukuthanda uNkulunkulu. Ngoba ke ngeke uze uthande umakhelwane wakho ungazange umthande uNkulunkulu. Mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Mina ngiyindlela neqiniso. Ngiyiqiniso nokuphila. Nokuphila kusho uKristu. Akusho umhlengi. Mina ngidlulisa umyalezo oshiwo nguKristu kulabo abafuna ukusindiswa. You understand? Usukathele uqenjelo lomanga impilo yakho yonke. Xwayani abaprofeti bamanga. Xwayani. Singakho sithi ke phumani lamabandla enu. Ingakho incwadi yamakhosi yokuqala ku chapter 22 verse 17 ithi uNkulunkulu usho ubabonile behlakazekile begcwele intaba. Ngoba yini ke bafana nezimvu ezingenabelusi. Ngoba manje sekhona abanjani? Xwayani abaprofeti bamanga. Ngoba khona abaprofeti bamanga abagcwele. Yenza lonto le. Amen. Before uqhubeke njengoba ithi xwayani abaprofeti bamanga ine igama ebabiza ngalo futhi kule ncwadi kaIsaiah chapter 56 verse 10. You understand? Sifuna ukunitshela ukuthi ke xwayani laba prophet bamanga abeza begqoka isikhumba semvu kanti bayizimpisi beza nokunifundisa banithembise akazi ukuthi ke ninokusindiswa kanti hayi akukho eBhayibhelini ukuthi umuntu akaphaphamisa izandla asho i-sinner's prayer. Akukho eBhayibhelini la kuthiwa khona umuntu ke akaphaphamisa izandla gobisa ikhanda avuma inkosi njengomsindisi bese kuba ukuthi usesindisiwe. Akukho lekho eBhayibhelini ekuthiwa khona umuntu ke akabhabhathiswa ngegama likayise nendodana kaMoya engcwele. Bekhona ngicela ungikhombise iscripture ukuthi ubani obhabhathiswa ngalolo gama uma engekho. Wena uma ubhabhathiswa kanjalo ubhabhathiswa ngendlela wrong. Buyele eqinisweni. Incwadi ithi ke we must be baptized in the name of Jesus Christ. Okusho ukuthi ke kumele ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Isho njalo incwadi yezenzo isahluko sesibili ivesi lamashumi nesishiyagalombili. You understand? Amen. Yeah? Hallelujah. Yes sir. Incwadi kaIsaiah Chapter 56 isahluko samashumi amahlanu nesithupha. Yes sir. Ivesi leshumi. Yes sir. Hallelujah. Bonke abalindi bayizimpumputhe. Bonke labalindi abaprofeti beni bayizimpumputhe. Ingakho bethi ke bandayisela ovaseline, bandayisela ispirit, bandayisela amafutha, bandayisela amakhandlela, bandayisela intambo. Bandayisela amanzi. Abanakwazi. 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 Hallelujah. Hallelujah. Labafundisi benu abanakwazi, ababiziwe. Ababizelwanga lo msebenzi babalindi abangenalutho aba-empty bayizimpumputhe abanalwazi ababoni abanalwazi bonke bayizinja. Lalela ulwazi uthola kaNkulunkulu ingakho niyizinja ezizimungulu nizinja ezizimungulu ngoba iqiniso alikho kunina. Anikwazi ukukhonkotha. Abakwazi ukukhonkotha. Anikwazi ukukhonkotha. Nifana nezinja ezingazi lutho, izinja ezingakwazi ukukhonkotha. Nidomu, niwula. You understand? Nizinja. Lezo lonto leyo. So ilonto ke shoyo ngale buyela ngale uncwadi kaMathewu bashelile ukuthi ke aba false prophets no prophet bamanga labo kuthiwa ke bagqoke izikhumba zemvu kodwa bayimpisi babizwa ngokuthiwa ke bayizinja bayimpumputhe babalindi abangazilutho ba-empty ni-empty. Hallelujah. You understand? Hallelujah. Yes sir. Incwadi kaIsaiah isahluko samashumi amahlanu nane. Amashumi ayisihlanu. Amen. Umuntu ngesimo kusoqanga isiZulu ngoba ngifuna ukubiza into engekho. Hallelujah. Yes sir. Ivesi leshumi. Ivesi leshumi. Ngokuba njengokwehla kwemvula neqhwa ezulwini. Ngokuba njengokwehla kwemvula neqhwa ezulwini. Kungabuyeli khona. Akubuyeli phezulu. Amen. You understand? Amen. Kodwa manje umoya engcwele ubuye wabuyela phezulu. Kodwa imvula iqhwa mewehla akubuyeli phezulu. Kepha kunethise umhlaba. Kodwa kunothise noma kunethise. Kunethisa umhlaba. Kunethisa kusho ukuthi kunethele emhlabeni. Amen. Yes sir. Kuwenze ukuba uthele. Kwenza umhlaba unothe bese uyathela. Uhlume. Ilalela yabona izwi lenkosi. Molithola. Amen. Lifika emhlabathini ovundile. Amen. Lifika lwenze unothe bese uyathela. You understand? Yes, mesenza njani imvula enza unike ohlwanyelayo inhlwanyelo. Do you understand? Umuntu ohlwanyelayo uJesu Kristu. Amen. Yezo lonto le izwi. Amen.
elika Jesu Kristu Yes, Lord. ungumhlwanyeli uphethe yonke into. Yes, Lord. You understand? And futhi izwi lakhe uliphethe, and futhi yena ungumhlwanyeli, and futhi yena uyizwi. You understand? Yes, Lord. uJesu Kristu usebenza kanjani? Yes, Lord. Hallelujah, glory to God. Nodlayo isinkwa. Nodla isinkwa. Amen. Liyakuba njalo izwi lami. Yayizwa loo nto engishoyo. Yes, Lord. Eh? Eliphuma emlonyeni wami. Yayizwa loo nto le. Izwi elinothile elinetha njengemvula. You Amen. understand? Amen. Efike linothisa umhlabathi mase likhipha izithelo. Yabo akwazi ukuthola isinkwa lo muntu otshalile. Yes. Ngoba thina esiguqukayo sile sinkwa lesi esifunakalayo. You understand? Yes. Njengoba etshala nje thina siyithelo eziqhamuka kulolu ntuzayo. You understand? Siqhamuka kuyona le mbewu esuka itshala. You understand? Njengoba sitshala imbewu manje izwi lika Jesu Kristu silindele ukuthi ngesikhathi sakhe uyayazi isizini athina asithumelele nje ukuthi siguqule abantu ngenkani. Cha. Sithumela iqiniso ngoba iqiniso fanele likhulunywe umuntu alazi mesazikhethela ukuthi ke ngawe ufuna ukuhamba ngeqiniso noma ufuna ukuhlala emangeni ebumnyameni. You understand? Amen. Ingakho ithi incwadi ke zikhethela ukuthi ngabe ufuna ukungena ngesango elincane noma ngabe ufuna ukungena ngesango elikhulu. Alikubuyela ze kimi. Izwi likaNkulunkulu alibuyeli emumva lilambatha. Alikubuyela ze kimi. Alibuyeli inqunu. Lingakafezi lu. Lingawefezi inhloso engikufunayo. Le efuna uNkulunkulu izwi lakhe alibuyele emumva. Do you understand? Ingakho ngithi mina ke hallelujah hallelujah hallelujah. Ingakho ngithi mina ke mesishumayela asishumayelele ukuthi siguqule abantu ngenkani. Izwi likaNkulunkulu elisebenzayo ngesikhathi isizini mesifikile. Liphumelele kulokho. Uthi alibuyele emumva lilambatha. Engilithumele kukho. Liyenza umsebenzi uNkulunkulu alithumele ukuthi liwenze. Le Bible njengoba sishumela ngalo. Le Bible lenza umsebenzi kaNkulunkulu intando yakhe iyenzeka. Do you understand? Emhlabeni njengasezulwini. Ezulwini kwenzeka intando kaNkulunkulu, emhlabeni kwenzeka intando yakhe. So izwi lakhe bese liphumile alibuyele emumva lilambatha. Do you understand? Amen. Yezwa loo nto leyo. Amen. Kuyela ngale ncwadi leyo. Sibatshela ukuthi abaqhubeke bahambe ngale ndlela le encane njengoba ithi incwadi ke kunabaprofeti bamanga abaningi abezayo kuncwadi kaMathewu chapter 7 qhubeka baba verse 15. yes sir. Xwayani abaprofeti bamanga. Xwayani abaprofeti bamanga. Hallelujah. Xwayani abaprofeti bamanga. It's a warning. Amen. It's a warning. Amen. It's a warning. It's a xwayiso. Thiwa qaphelani abaprofeti bamanga. Amen. Do you understand? Baningi abaprofeti bamanga. Amen. Abeza kini. Beza kini. Bembathise okwezimvu. Beza kini bembathise okwezimvu kodwa bayizimpisi. Amen. You understand? Amen. So kuthiwa qaphelani. Ingakho sithi ke uma ukuthi wena yonke lento esikhuluma leBhayibhelini ayenzeke esontweni lakho akushumayelwa ngesono. Phuma lapho. Kepha ngaphakathi bayizimpisi. Phuma lapho ngoba uhlele impisi eziphangayo. Ziphizi zidla imali yenu. You understand? So sina sithi ke phuma lapho kulelo bandla ngoba ke ukusindiswa kukho. Makuthi ngempela uzimisele ngokuthi ke uthole ukusindiswa. Asikhulumi ngabantu thina abadlela umasigcozi nabantu abadlala isonto. Hallelujah, glory to God. Sikhuluma ngabantu abafuna ukusindiswa lokwangempela. Laba abafuna iqiniso lelingakhona. Thina siphethe lona njengoba linjalo asikushintshe futhi asisenzi lutho. Yizwa lonto le siyanibiza sithi ke phumani lamabandla lawa abantu khona bengashumayeli ngeqiniso. Phumani lamabandla aqanjwe ngabantu ngoba alikho ibandla laNkulunkulu eqanjwe ngomuntu. And yena into okumele uyazi leyo ukuthi uNkulunkulu uhamba obheke eBhayibhelini ukuthi wake washo yini ukuthi ke uyibandla lelo okhonza kulona. Uma kuukuthi akashongo uNkulunkulu wayehleli lapho pho ngoba ibandla lamanga lelo sebeqamba amanga nje okokuqala nje ngegama lebandla. Incwadi uMika. Incwadi kaMika. Isahluko sesithathu. Ivesi lesihlanu. Usho kanje uJehova. Kukhuluma uJehova uthi usho kanje uJehova. Ngabaprofeti abadukisa abantu bami. Ngalabo abaprofeti abalahlekisa abantu bethi ke abantu besifazana abashumayele. Abathi laba abantu besifazana ayikho inkinga bangathandaza bengashuqulanga emakhanda. Abaprofeti bamanga labo. Laba bathi abantu abahlabela amadlozi. Laba bathi abantu ke ayikho inkinga la ekhaya zingezi inhlabane siyazishadisa. Ukhuluma ngabo uNkulunkulu abaprofeti bamanga. Laba balidlele ebumnyameni.
You understand? Uthini uMika? Abathi bese nakho okokuhlafuna Bathi ngamazinyo abo. Bamemeze bathi Yebo. Ukuthula nongabeki lutho emlonyeni wabo. Amen. Bathi ukuthula kodwa manje akho lutho ophuma emlomeni. Ba empty. Yezwa bafana namafu ongena mvula aphehlula umoya. Amen. Yezwa lonto leyo abana spine abana sisekelo. Amen. You understand? Basebenzela imali nokuthi bafije izisu zabo laba prophet beni bamanga laba bantu ayisela izikipa. You understand? Umprofeti ubani ubhalo esikipeni to umprofeti Apostle Fire nomfazi wakhe baba apostle. Amanyala isinengiso phambi kaNkulunkulu ngoba akekho umpostoli osifazane. Akekho umpostoli oziqamba yena. Ukuthula nongabeki lutho emlonyeni. Ukuthula nongabeki lutho emlomeni wabo. Bamlungisela ukulwa. Amen. Yes sir. Amen. You understand? Laba prophet beni bamanga. Yes Lord. Niyababona na njengoba ngichaza nje uyabazi kodwa still usahamba kulelo sonto isibindo naso sokuthi usuzinikele nje ekutheni wena ufuna ungena esihogweni ngenxa nje yomuntu okunika isikhundla sokuthi ke uphathe imali ngenxa yemali nje so uzigwaze ngomkhonto wafuna ukuzibulala nje ukuthi ke noma ngaye esihogweni akunankinga. Xwayani abaprofeti bamanga. Xwayani qaphelani. Abeza kini bembathise okwezimvu kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Baphakathi kwenu sikhuluma nje baphakathi kwenu. Baphakathi kwenu umfundisi wakho umfundisi wamanga umprofeti wamanga. You understand? Niyakubazi ngezithelo zabo. Babonakala ngani ngemvuzo yabo. Hallelujah. You understand? Abakhuluma iBhayibheli. Yes Lord. Bakhuluma ngezibusiso zokuba nemali. Yes Lord. Nawo wonke amacebo akhona emhlabeni abangakunika wona ukuze bakwenze uzibone ngazi ukuthi wena udinga imali ukuze uphile. You understand? Amen. Ongibizela uAct 2:38. So phumani lababandla enu. Buyelani kuKristu. Angibizeni ngaphansi kwebandla nginibizela ngaphansi kweqiniso. uKristu uthi ke uyindlela neqiniso nokuphila. Uma ufuna ukuphila nokuthula woza kuKristu. Amen. Mosafuna ukubanja inkunzi ukhohliso wenza isilima ushona esihogweni qhubeka uhlale lapho kule bandla lakho elingcolile elifishi. Amen. Ibandla lembuzi, ibandla lempungushe. You understand? Amen. Act 2:38. Incwadi yezenzo zesibili. Incwadi yezenzo isahluko sesibili. Ivesi lama-30 nesishiyagalombili. Yes sir. uPetru wayesethi Pendukani. Yilowo nalowo apapathiswe egameni likaJesu Kristu. Wonke umuntu ufuna uphenduka abuye azopapathiswa egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela izono. Kukho isiphiwo sikamoya engcwele. Amen. You understand? Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Yes sir. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Yes sir. You understand? Amen. So you know what I niyenze le ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Hallelujah. Amen. Baba egameni likaJesu Kristu elinamandla uNkulunkulu ophilayo wena Nkosi onguNkulunkulu munye. Baba abantwana bakho bahlabe ngezwi lakho balizwe Nkosi baguquke endleleni zabo eziphambeneyo basuke kulaba profeti abeza ngenkohliso abeza begqoke isokwezimvu kanti ngaphakathi bazela ukuzobadukisa abantwana bakho babakhiphe abanye endleleni eziqiniso nokuphila ngoba wena Nkosi uJesu indlela neqiniso nokuphila. Alikho elinye igama umuntu angasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Baba bahlabe enhlizweni kuze laba abangabhabhadisiwe bakhethe njengamanje ukuba bayayifuna indlela eyiqiniso nokukhanya nokuphila. Siyabonga Nkosi uJesu kubizi lakho alibuyele emumva lilambatha. Bathinteke namanje Nkosi uJesu basindiswe bahambe ekhanyeni naseqinisweni eliwena Nkosi uJesu manje kuze kube phakade naphakade. Amen. Bazalwane soyishiya inamba ukuba bonke laba abanembuzo
nabayimisela ukuthi sebefuna ukubhabhadiswa bazosithinta. Inamba ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda futhi 066 566 9245. Nisithinte bazalwane, nidlulise no voice note kubo bonke abantu, kuze bonke abantu bezolazi iqiniso. Ngegama lika Jesu Kristu inkosi nomsindisi, inkosi ithela umusa kini nonke manje kuze kube phakade. Amen.